Uhlekani manje wena? Uhlekani? Wasengupopayi manje la. Engikhuluma nawe wena kathi yini inkinga yakho? Fakude. Uhambani lapho kuhlangene? Yizwa ngiyazwakala manje. Hoshi. Alright ngiyeza manje. Vele yinto yodwa nje ngihlala ngiyizwa nje ifoni yaringa nje suvela unyamalala ubuye ebusuku. Angazi nokwazi ukuthi uyaphi uyenzani umsebenzi wakho yini nje. Uyakwazi nje ngisebenza nge-electric, uyakwazi ugetsi waloba yinini la. Uyazi mawusebenza ngogetsi manje. Angazini mina electricity mina. Yikho ngiyakutshela ngiyakwazisa musa nje. Mawusebenza ngogetsi ugetsi uyawaloba yinini bakufonela loba yinini. Kanti manje nje ngisho nejezi emnyama nje. Angicabanga ukuthi iworksuit nje ye-electrician nje inje. Ngathi usuyakhuluma kakhulu mfazi. Hayi phela mina ngizama uku-understand umsebenzi wakho. Uyaphi nje usugqoke kanje? Yazi akulesidingo sokuthi ngibike yonke lento engiyenzayo. Jezi elingaka for umsebenzi owenzayo. Ya, msuke abantu phandle kanti awuzothi ngabantu. Hayi kushisa kanje. Hayibo. Kusho ukuthi mina sengiyagula. Hayi ama-specs ke. Ya, uyazi nenkinga yamehlo. Amehlo wani manje? Ya, amehlo amabuhlungu yazi. Uzoyenzani ngamehlo? Bangibuza ukuthi usebenza mina ngazi ayikho into engiyaziyo nje. Into engiyaziyo ukuthi wena nje uvela u-antifoni vele unyamalala. Qala izolo lokhu ukukhuluma no-Razor kwakho wabe senguzipora. Namhlanje nguzibani ugawufa ubani manje usuyahamba nje. Ugqoke ngathi nje angazi nje futhi akubonakala ukuthi uyi-electrician yakhona. Uyilungisa ugesi kanje ngama-specs. Mfazi yazini mina ngizwani labantu abangena indaba zami. Labo bantu othi bazokubuza bakubuza bangenaphi bona? Mina kefana nama ngazi phela indaba zakho. Ufuna imali or ufunani la endlini? Mina ngifuna indoda yami engimaziyo ukuthi iyobe isebenza kuphi into efuna ukwazi ukuthi uyenzani. Ngikhona nje ngiyaphuma ngemsebenzini ngiza nemali ngiphethe ufunani okunye kahle wena? Yini enye oyifunayo? Yazini hlale phansi endlini kulento eshoda la endlini. Akusiyi point wona. Ngikhuluma naye kulento phendula umbuzo ngibuza wona. Ayikho nje. So manje ngiyakho yini? Ungabe lokumpempereza la. Ngizana lo muntu ompemperezayo. Ngimsebenzini wena bambalelo ngi-electrician. Ugethe uwile nje uyazi nje kulama load shedding whatever. Yabo Razor. Hawu. Wena ngosu ufuna ukunikeza abantu amagama manje? Kamele bizwa uRazor. Angiyandanga kakhulu ebafazini, ngikhuluma kakhulu nomfazi, ngiqedile lokho engitshela khona, ngithemba ukuzwile futhi. Kubalulekile ukuthi wena unake into zamabhodo, hayi indaba zomsebenzi, ne? Ukuthi ngisebenza apho kwenzakalani ndakufuni wena lokho. Zwani nomfazi onekhanda eqinile.
amondla semzumu umuntu asemzumu umuntu siyamqonda thina waguqa semzumu umuntu asemzumu umuntu siyamqonda thina emthente nasemzumu umuntu asemzumu umuntu siyamqonda inyoka nehlaza naye emzumu umuntu ayemzumu umuntu. Njoko. Khathi nevanga ngoba ngibona ikara ngayi. Ona minyasera ngawe baby wami sukuyenza lento ona minyasera ngawe baby wami sukuyenza lento ona minyasera ngawe Nyazi uyangithanda babe, that's why I love you too. Lempili mnandi must commit thina sibo too. I hate the hater mabenguza who the hell are you? They want to break us ngifuna wena baby boo. Ngifuna ungithande nawe uphinde uhlale nami noma kunzima kunyukela wena ube nami. Kyayitsirato hintenyane and so fragile. Koma ngakini ngiyabona nedlo zivumile. This is a shock, I know ngakuthanda first sight. Ngakutshela ngathi nganqanya what you feel me too. Awulaba buzz mina baby cause I got you. Baby ngiyakuthanda uma ungithanda khetha umthandayo makuthanda angisazi nawe baby ngakuthanda kangaka nomjito obuka wena mina ngivele ngivuka ulaka suka endleleni Jobe Sasha this is tender love. On the next. Next. Okay. Kuzoba buhlungu kwamanje kodwa siyeza isikhathi sakhe. One day ngizoyi-drive iLamborghini bazongihleka kwamanje isikhathi sami asikafiki. Ngiyazi ukuthi uNkulunkulu uzongenzela engifisayo. Abakhuluma abanomona bangihleke mangihambela kanje kodwa ngiyazi phambili sazoba mnandi empilweni yami. Sazoqhamuka nami babobotheka abantu jabule umama jabule nobaba ayikhululeka sazoyenza lento. Manje ngihamba ngicela ama-1 rand mdala ungibhekile jabula ntombi yangizalayo ngoba siyeze sami isikhathi. Sazoyenza lento.
Awungacabanga ukuthi ngiyakubhayizisa. Abelungu abafuni ukukhipha imali kodwa kukhona ukuyisilingo kumele sikushaye lapha. Hayi mfethu since ningi ungitshela vele. Ngantshela vela ngubhayizisi. Sihamba sesitshale siyasibhanga. Yonke imali zogawe wena. Kuleka. Yonke inyuku. Nine sister yami futhi manje. Hello sanibona. Sure. Sister. Buthi ngikokhuluma nawe. Sosika chance. Awuyazi siqeda manje. Ucimile kubhala. Hayi ngiyacela. Why umelane? Yazi nayo impilo yamagenge. Sambe enhlizini. Hayi. Impilo yamagenge uyazi sister ukuthi vele njalo. Zishani kodwa ushapa. Yazi. Yo, uThemba. Angi-understand. Yazi mina khathele ngaye. Yo, ayikho into akangitshela nje. Uyavela nyamalala, uya-antifoni, akhulume noSporo, ozibani. Siswami yazini. Unethemba ukuthi angizange ngikutshele kahle into engifunayo. Mawuthi uyahlala nalo muntu. Angithi. Amadoda wonke ayafana nje wonke. Ayafana wonke. Wena umuntu wakumele umfunde. Yabona mina Understand. Yena ngiyazi ispan sakhe. Nje angazi ukuthi usebenza kuphi. Into engathanda. Indoda la into esikhuluma. Ifu indoda. Mina ngiyamfrustana, isibalo sami ngiyasifrustana yabona. Angeke senze into ezisinana. Kana wayithanda uthatha iside yakhe. Hayibo, mina ngivele ngiyabhalansa. Awusubhuti wami wena. Ngubhuti wakho mara mina ngibhalansa izinto yabona sister. Na uyazi. Izinto wena kumele ungi-understand. U-understand i-situation yami ukuthi ngifila njani manje. Kanti kubuhlungu kanjani nje ukuthi ngila endlini, sele endlini yi-1. Awuyazi ukuthi mina umuntu othanda into ezigrand yabona. Ama into ngathi yena sijumpisa vele ngiyibona yabona. So wena relax mina ngiyazi ukuthi ngizokhuluma naye usibali sami. Isibali ngesama ngithi. Manje sister la uthole lapha sigijima sinesipano sinkusishaya lapha yabona. Mina ngizofika eroundini. No, uyemsebenzini. Ngizofika eroundini, ngizofika jumpers kuleka. Mina phela bengisakhuluma nawe. Exejo, asifa. Sister ngizokubona ngithi sobona sibalance kanjani. Hayi sister sobona. Are you Benjamin, perhaps? Yeah, Benjamin. So really, you don't even recognize me? Yeah. I'm Benjamin. Yeah, I know you're Benjamin, but How do you know me? we used to go to school together. I don't remember you. Durban. How come you remember me? I have a good memory, Mara. No, like what you doing here? Mina ngigcinisa esikolweni. The last time I saw you was there. Ish. Like you were the top class of 2018, if I'm not mistaken. Yeah, that was the time, but now things are kind of hard. Now what happened? See, so that I can explain to you what's happening in my life. Okay, tell me what happened exactly? Because like last time I remember, you were like you were a genius in jail. Clever in school. Yeah, ngaleso sikhathi bengisantsombe esikolweni nami ngifisa ukuthi ngibe nekusasa eliqhakazile. Manje abazali bami they are trying by all means, but as you know yazi ukuthi isimo sasekhaya vele it's not really mncane. Yeah, I understand. Yeah. But then I saw a bright future. Yeah, I had to go to university, but then it was just, you know, I got nothing to do. I'm even starving right now. I don't have anything to eat. Just next, like, angazi ngaqala vele ukuthi ngichazele ukuthi ngathi ngisesikolweni nami bengifisa ukuthi ngibe better someone, but manje ngibuka ngathi nje into zami ziyashabalala kodwa umntana ngisamthembile ukuthi kusazolunga. Naso kakhulu isifiso sokuthi ube ngiyathola someone angihambise e-university
ukuze kusasa nami ngikwazi ukuthi ngikhuphule abakithi. Umama wami nami akwazi ukuthi uyadla ucheese, mayivula ifridge athole khona ama cold drink, khona ama fruits yonke lento. Kodwa ke sima sikhululu. I feel like I'm failing myself. No, don't say that. Like, you still have years, you're still young, and you still have a future ahead of you, so you shouldn't give up now. I mean, I understand that you're in a tough time right now. You know what, how about I take you to my house? You can stay there for a few days, and I can even give you food. I'm sure you're hungry right now. Of course, yeah, I'm starving, but No, it's your place. Yeah, it's my place. So, Yeah, I but mean, you shouldn't say no. Come on. I mean, it's just my place. You're just gonna stay there for a few days, and then so that you can. Plus, I can't let you stay here. But I guess you're not living alone, okay? That's not the point. Yes, I have a husband right now, but he wouldn't mind. I mean, he's a very open person. All you have to do is just say yes, and then I can take you home, and then actually give you real food. That wouldn't be right. Come on, from a school, we went to the same school. Okay, if you say so, then Let's go. I'll be glad. Angeke ngishike sengilana mina ngeke ngishike sengilana angwazi ukujika sengilana Ngizamkhumbula kahle igama lakho yabo. Mana sengiyakhumbula kahle ukuthi hayi man, uPrince. Hawu khanje uzongikhumbula sesifikele endlini. Hayi, ukuthi phela yabo into zasesikoleni. Gcela abantu abanye abathuliyo, abanye abaphithizelayo nje, bo yonke lento nje. Ish. Yeah, I understand. But as long as you ngikhumbula ne. Let me just make you something food to eat right now. Yeah, ish. Thanks very much. Thank you. Thanks. Oh, Tamara, forgive I have a guest here. This is my friend, ngaphandle and well, we used to be high school buddies, so ngivela ngamlethela endlini nje just ukuthi ahlalelana nje just for a few days nje phela until azakhona ukuziphilela nje ngimthwala lapha ngaphandle bangana amasesikolweni, so I'm sure you wouldn't mind just for a few days nyana ngicela. Wena sulwe right ohamba ukutha lonke lokuqaba ne uletha la endlini. Cha phela ngithi umngane wami. Ya wena usuke lapha wena. Uyozomlimaza kanti. Oh, hayibo. Wena usuliloya lakho sungummeli wakhe wena. Ngithi ngiyasho ukuthi ngumngane wami phela ngilethela endlini ukuthi asale just for a few days nyana nje. Wayengathi awusengimameli wena. Ngimamela kanjani? Ngithi ngiyachazisisa manje wena ungumameli. Sokumele lapha endlini umthetho ushaye nguwe ubuye nabantu balethe lapha endlini. Kumele ngizwe nawe. That's why ngithi ngiyacela manje ukuthi asale for a few days nje wena usuxabana nami nje. Kahle kahle wena usujolela lapha endlini. Hayibo. Ngishilo ukuthi ngumngane wami. Sokumele ngivule amathambo mina ngazi abangani bakho ngazi labanye abantu ongajola nabo. Mina besithi ngiyakutshela ngaye manje. Awulazi nolazi igama lakho usuyampusha nje. Kanjani? Yazi igama lelo ukuthi Themba ubaba lo mama abanika kanye phutha. Hayibo. Hayibo. Hayi, noma nizombulala. Uma lapha wena.